uma wazi ukuthi usuganiwe usuyindoda wena, usuyindoda. You can't be going around lokushela lokudlala umdlalo wokushela. Umdlalo weyinsizwa ukushela abantu abangaganiwe. Like if uyindoda kumele ngabe usuyakwazi ukuyidisciplina iziphi yakho. Awukwazi ukuthi uyindoda kodwa uziphi ungavaleki. Yayizwa lento. Amantombazane mahle, amnandi, ayahalisa. But uma uyindoda usuganiwe, usuyilo muntu ohlukile wena. Usekufanele ukwazi ukuthi uziphi. Ngoba you have a lot that you are responsible for. And you have a lot to lose. And you have a lot to risk. Usugada umuzi wena wakho ukuthi-ke kumele uprotect ngayo yonke indlela ukuthi ungalimali, ungaphazamiseki. Ma uzohamba ushela amantombazane la eqoma, what are you doing? You are risking. You are risking your family, you are risking your home. And your focus should be on that. Iy'ngane zakho, umuzi wakho. Yeko nonkoloyi la phandle. So let's not create the problems. Because inini enikhanda ama-problems. Because we are allowing women access to resources they don't deserve. Resources that belong to your family, you are opening them up to women who don't deserve them. Okay, you vala uzipho indoda. Indoda ke ma uzipho wakho ukwazi ukulawula, ungalawulwa yiwona. Ayikho indoda elawula uzipho wayo, cha. This is why sasensoka kudala. To lower your sensitivity so that you are able to manage your things, manage your erection, manage your thing, everything that has to do with your physical nature. Uzesubhlungu laphana so that there's an element of pain that comes with. Ngoba ngalesikhathi ungakapholi, malithi nje uzubhlungu obunzima. It teaches you to tame yourself. This is why amadoda abantu abasokile. Because the process had to begin where you need to tame your thing. Siyahlisa kancane. So ingxenye enidlala kakhulu kulento yokubulawa kwesizwe inkulu, and kuyi-responsibility yenu to deny these hoes access. Athuthi kuthi nje error 404 access denied. Awukwazi unikeza abantu who don't have the credentials access to ama-resources, and on top of that abantu besilisa abasebenza kanzima emhlabeni. Ayikho into ebanikezwa yona ngeplate. You don't get any freebies as a man. You don't get any freebies. You don't. Nobody, yabo nje, I'll tell you, even njengoba ngihlelana nje ngiyindoda ngikhuluma kanje, if it was a woman, ngabe yalibona iti eliqhamukayo, because everybody loves to give women access to resources. Ngathi nje yabo nje, sisi uyadlala uCapitec, ngabe sebeshilo. But because I'm a man, yeah. And that's how it's supposed to be, because men work for whatever they get. Yeah. And then you work here for whatever you get. You niyadlala nithathe leyo nto ninikeza uNonkloyi. Kwanani nje mina ngi-understand ukuthi kwenzakalani emakhandeni. So that's the second thing. Abantu besilisa baganiwe. Valani uzipho. Valani uzipho. Uma ubona ukuthi usufuna isithembu kwakho, isithembu sikhuluma nomkakho.
Awuhambe ushela omunye umuntu bese ubuya kumkakho uzwe ukuthi sengifuna isithembu. Cha, kuba nomkakhe isithembu. Kube uyena okufunela lo muntu. Kwakwenziwa njalo. Ngoba kuyisithembu nje ngoba into ehamba nokuthembana. Bathembene isithembu. Umngakho hamba uthatha umfazi omunye amthembayo ukuthi uzolekelela kulento kwakhiwa kulomuzi lo. Sengixoxela imfihlo-ke mina engeke futhi ni-understand ngoba senaba nesintu esithi amadoda lesindoda lethi. Bese niyashayeka ey'ntweni ey'thile ngoba azenzeki ngendlela ekufanele ngabe senzeka ngayo. Uma ufuna isithembu, uqala uhlule umkakho ngenkulumo. Shela yena. Shela umkakho aze aqome lento yakho ukuthi-ke wena usubone ukuthi udinga omunye umuntu. Uphinde futhi umthembe ukuthi uzokubuyela nomuntu o-right. Hayi indoda ngoba phela indoda efana isithembu wala. Cha. Akanjalo. Yes, indoda ingaba nesithembu. Kodwa akwenzeke kahle phela. Ngendlela yakhona. Angithi indoda. Indoda ayihambishela. Ayihambishela indoda. Isinomuzi. Ayihambishelwa la. Ngoba uzohamba ushela la ikushingele intombazane ikuthuka ngenhlamba enkulu la phambi kwabantu. Bese kuthiwani-ke. Sehle siye lapha phansi isithunzi sakho. And ayikho into ongayenza ngoba phela intombi iyashinga. Ifuna ukukuhlula nje. Ubaba wakosibanibani. Hayi bungani kodwa. Isithunzi sekho-ke lapho. God. Lento le yeni lo hambe nenze izinto emakhoneni ngoba phela senayathembela ukuthi zonke izinto nizenze emakhoneni. Abanye abantu la bayashelana kodwa bashelana ngamafoni. Bayafihla ukuthi bayashelana.